Lento yokuchama ngomsebenzi osebenzayo iyeke. Uthisha, ukwahulumeni, ukwamasipala, ibe imali ingekho, imali ungenayo iyeke. Woza kaBabu Dokotela sikwenzele isigqoko semali. Isigqoko semali sizokwenza ukuthi uphile impilo engenayo inkinga, impilo engenazikweletu. Isigqoko semali sikaBabu Dokotela senza izimanga. Ungaphila impilo oyifunayo nokade sawuyifisa. Ngesigqoko semali ngishayele ku 082 459 1816 noma ku 063 689 8922. uBabu Dokotela umelele nobuba. Siyabingelela Babu Dokotela babo sesibojabule mfana muhle ngathi khehlela umuzo lamanqingi sangisolo futhi angiqolisa. uBabu Dokotela njengamanje uyasho ukuthi usebuilding 2 Nedbank House building. Angikusho lokho. Ifloor sikuyona sise floor number 19, studio number 1 dark room. uBabu Dokotela lapho ke siyashutha ke sishutha njalo ke makulesibili sifuna ukuthi umsebenzi wakho wazi ukuthi siwenzani ukuze uthi ungabi ne confusion otherwise. uBabu Dokotela njengenyanga njengomelaphi wendabuko ngithi mina angeke ngikhulume lokho. Ngine topic namhlanje ngikuphathele yona. Theme of the day ithi level 5 Wenthando. Khohle. Level 5 Wenthando. Lana ngifuna ukuthi njengomelaphi wendabuko esike sicebisana nathi nangemithi phela singacebisana ngento ebheda. Kunomuthi ekuthiwa insukumbili. Lo yamuthi obalekile. Ngithi mina ungahlukani nensukumbili umenze imithi yakho. Ungawu-undermine nje isikhafutweni obalekile, into enenhlanhla ibalekile, into enemali ibalekile because ushaya within 2 days. Even ngakhela umuntu imali esheshayo angushiya insukumbili nangephutha. Ngakho isilanzalanza angikushiya umuthi nangephutha. Engisho ukuthi ake siyibheke njengabelaphi bendabuko ukuthi imithi yethu ayibe naso isilanza ayibe nayo unsukumbili ungawu-undermine kodwa into yenzayo very powerful. Embizeni izilonda usala umsukumbili very powerful. Engisho ukuthi kodwa ufuna wazi ukuthi umuthi lo wesintu ukufuza ukuthi siwusebenzise with caution and understand ukuthi sikhuluma ngani. Njengobadala ngifuna ukuthi ngeke ngiyithinte lento ukuthi imithi yethu mesiyakha sufaka umsukumbili but ayidleka ngamathamba, awabe baningi amathambo. Awabe baningi ithiwa ilwane esinamandla, ilwane ezinenkani, isilwane esithiwa insele, kunesilwane ekuthiwa insele esihamba singajike emuva, siya phambili kuphela. Sifuna ukuthi mesakhela umuntu into yenhlanhla sazi ukuthi into efana nensele ingenile insele phakathi. Mesikhuluma ngomantindana sazi ukuthi siyifayile kodwa amafutha amantindana siwashiya ngiswafakile futhi nawo. Kwakunezinto ezimisa impilo yethu because sisuke singazi ukuthi liphi ithambo ufuna lifakwe but awukwazi ukujikijela ngamakhaba kodwa ilokhu amathambo engekho. Amathambo they very important. Njengokwakhiwa kwesilanzalanza. Ukwakhiwa kwesilanzalanza into ebaluleke kakhulu lapha amathambo. Amathambo ilwane ezinamandla afunekayo. And then ithambo likashaka lisali, ithambo lomkhoma lisali, ithambo lehlangithwa lisali. Lezo zilwane lezo ilwane lezo esaziwa ukuthi olwandle ziyabusa. Olwandle ziyabusa. Ithambo lendlova lisali, ithambo lengwenya lisali. Ngisho kunezinto evithena ziyisholo zokuthi uma wakha isilanzalanza, isilanzalanza ke isilanda mali. Ngikakhela umuntu othi ufuna into yokulanda imali kumakhela umuntu isilanzalanza ngo-4,200. Uma ulanda isilanzalanza awudabula ufuna ngiqale ngikufaka esifuthweni. Awudabule ke lapho ufuna ngiqale ngikufaka esifuthweni kuqala before ngikunike ngoba angifuni ukunika lento unento ohamba nayo. Awu understand uzokhipha 4,200 uthatha into engenomsebenzi. Qala ufuthwe kuqala before uthatha isilanzalanza. Siyakunika ngo-30,000 impesheni ke lapho ulift wodwa ke lapho ayikho into ophinde uyenze yonke into izenzekela yona. Lapho usukhipheka u-30,000 rand sikwakheleke isilanzalanza ungaloku uhlupheka ngoba usuhlupheka kakhulu kanti izinto eziningi ubuyinokazana bevese singenayo amandla. Siyaphasi ke kunento engilungisela abafundisi into ukuthi bathandazele abantu, into ukuthi bahlolela abantu, into ukuthi benze umsebenzi kaNkulunkulu bangabi khona ezibaphazamisayo. Into yokubiza abantu, izinto ezigqitshwa emasontweni, izinto ezigqitshwayo, izinto ezigcatshwayo zabo ukuthi kubizwe abantu futhi. Engisho ukuthi wena othi umisiwe epulpit hayi zikhona lezi zinto ukwazi ukuthi uperform ama miracles, uperform into ekuyiyona ungakhuluma into ezingane kwani ungakhuluma into ongayazi. Nansi ke into engizoyekutshela yona. Babu Dokotela njengenyanga ngikwakhele intando enamandla kakhulu. Intando engadliwa, intando engafakwe ekudleni, intando engena ngamehlo kumuntu. Beke bakubuka ingene lentando. Lentando umuzo yakha kahle ufuna ungitholele inkukhu lamthuthu. Musu ukhipha amafutha ufake la phakathi itebhe la khona kulentando le. Bese ukuthi ugcoba kuwena kuphela. Intando ke le engithi wena othi ngempela userious ufuna ukubona into yenzeka. U-level 5 but ukuthi asiyiniki noma ubani. Asiyiniki noma ubani. We firstly assess a person, why do you want this?
Why do you want this? Engisho ukuthi lo ntando ke leyo sizoyikhipha ke sinikeze abantu abathi bayidinga into eyitando. Abantu abafuna level 5 angathathi lento bafunga ikunika yona kanti lo makoti udlala ngaye usazophinda umshindi ngoba uma usuyushayela ngalento akukwazi ukuhlehla. Angikusho uma usumshayela lento akukwazi ukuhlehla. Babu Dokotela bawusizibojabula mfana mhlanje ke lomzolo amancinisa ngisolo futhi engixolisa ngithi mina asikhulume nanti iphasi ke selifikile siyabonga. Lento yokuchama ngomsebenzi osebenzayo iyeke. Uthisha, ukwahulumeni, ukwamasipala, ibe imali ingekho, imali ungenayo iyeke. Woza kaBabu Dokotela sikwenzele isigqoko semali. Isigqoko semali sizokwenza ukuthi uphile impilo engenayo inkinga, impilo engenazikweletu. Isigqoko semali sikaBabu Dokotela senza izimanga. Ungaphila impilo oyifunayo nokade sawuyifisa. Ngesigqoko semali. Ngishayele ku 082 459 1816 noma ku 063 689 8922 uBabu Dokotela umelele nobuba.